Unemingaki uthandana naye uSihle? I think sekunyaka manje. Unyaka. Okay. Izwa unyaka phezu komuntu osijole naye 4 years. Uyaphi lapho? Phuma endodeni yomuntu sisi. Phuma. Wena kumele ukhulume nendoda yakho, why uzokhuluma nami? Usuyabona ukhuluma nendoda yakho le endlini. Awukhuluma ngani noSihle? Angithi uyabona manje ukuthi sengikhuluma nawe. Wena lalela mina sisi, phuma endodeni yakho ungakalimali endodeni yami. Ngoba uzolimala ntombazana. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sine-guest today, it means ikhona lento siqala uyinothisa kwi-relationship yakhe no-person wakhe angekho happy ngayo, and njengoba ela uzele kona lokho ukuthi azoyilandelela. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe kwenzakalani. Sabona unjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Uma bani? Umama Jola. Okay, ubuya kuphi? Kube ekhaya? Isuka kwaMashu. Nikhulele kaMashu? Yebo. Oh, all right. Ngicela sivele nje siqonde udabeni. Ungichazele ukuthi wena nomuntu wakho nahlangana kumuphi unyaka, nihlanganela kephi nendawo? All right. Kwaku-2022. Sahlangana eGateway. Okay. Ngangi-sponsored. Ngiyothenga. So ngahlangana nalo muntu lo wafuna inamba yami. Saqhubeka sachatha kwaThaphu sajola kusukela ngaleso sikhathi leso. Okay. Manje ngoku senginenkinga engizibonayo kwi-relationship yethu. Umuntu wami waqale waphosta isithombe ku-Facebook, eposta intombazane ethi uyabonga ngendlela amsize ngayo. Hayi nganginaka lokho. Waphinde wakuposta futhi esethi ngiyabonga sithanda sami shuthi ngakulethela idlozi. Hayi ngabona lapho ukuthi hayi shuthi useyajola lo muntu lo. Sithandwa sami. Yini enze ukuthi angakhayidi? Angazi nami nomhlebe indlela useyifuna ngayo ukuthi ngibone ukuthi useyajola. Ima ubone ku-WhatsApp noma ku-TikTok? Utheni? Ku-Facebook. Oh, Facebook. Poste ku-Facebook, yeah. Oh, okay. Yeah. Sure. Hey. Manje njengoba ethi uyabonga ngokusizwa, mhlambe into engizama ukuyi-check ukuthi ubhuti ukhona la esebenza khona, and umsebenzi asebenza kuwona uyamhafa ngalendlela ukuthi ugrand noma vele umuntu ophila ngokusizwa. No, ukusiza kwakhe ubhuti uyakwazi ukuzimela, imali yakhe unayo imali ubhuti. Ukumsiza kwakhe kwaku-Friday ePhava. So wabanjwa wangixoxela leso story leso. Wabanjwa inkunzi. Usisi lo yena wamsiza ngani ngemali okugibela abuyele back endlini. Yebo. Wasichaza ke leso story leso. Then ngithe mangiyibona vele ilona ipic kulona ku-Facebook ngasho ngathi hayi vele wamsiza anginankinga. Le esibini ke isithi sithandwa sami. And uFacebook awufani phela no-WhatsApp. Zonke umuntu oyivumelile ukuthi zibone ziyabona. Yebo. Manje wazizwa kanjani ngaleyo nto? Mhlawumbe ngabe wahlala phansi waxoxisana naye wamtshela ukuthi awuzizwa kahle ngendlela aphoste ngakhona ku-Facebook ne-caption nje yakhe awukho right ngayo, kwenzakalani? Uba isithandwa sakhe lesasilethelwa idlozi. Kufika kanjani manje ukuthi aphoste abhale i-caption ngalolu hlobo? Mangimbuza ngahlala naye phansi mangimbuza wathi hayi i-account yakhe bayihackile kanjalo. Okay. Ngathi mina hayi alright ke. Hayi ngabona ukuthi udlala ngami lo muntu ngoba uyaqhubeka ulibele post ihekha kanjani i-account awuyilungisi wena ngalonto le ngalo ndlela le. Hayi. So kubo ubese khona umuntu abesekwazanise naye obusuxhumana naye mhlambe nikhuluma? Yebo. Abazali bakhe since because sinayo nengane nobhuti. Umngane Ntwana? Uno 2 years. Okay. Yeah. So abazali kuyakulula ke vele ukuthi ukhulume izinto ezinjalo nabo. Akekho sisi wakhe nombhuti wakhe mhlawumbe umjwayele? Cha akekho. Okay. Manje wena kule relationship yenu ufuna ukuthi ubone ugirl mase uyaphuma kwi-relationship noma uhleli awunandaba noma ngabe kuthiwa uthi ugirl mina nami ngihleli la? Ngifuna ukukhuluma nogirl ngimchazele kabanzi ukuthi
akahambe yena because mina ngeke ngiye ndawo indoda yami kade sajola nalo muntu lo. Mayithi ugeli akahambi ke. Ngathi akaphuma athi ayindawo. Kusho ukuthi umfana lo ozochaza ukuthi wenze njani ozochuza phakathi kwami naye. Okay. So umthola kanjani kugel njengokusinikeza inamba yakhe? Uthathe inamba yakhe mhlambe wandotsha ifoni noma wangena ku-Facebook mhlambe wayekade ethegiwe mhlambe inbox wacela inamba noma ithini into ufike kanjani ukuthenini uzobe nenamba yakhe? Ngatshontsha ifoni yomfana ngathatha inamba yakhe kwa-WhatsApp. Okay. Yebo. Hayi kulungile. Ngitholeneke no-girl and uzile akanqabanga ukuthi afike. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile kwishow. So angazi uma kulungile ukuthi ngimlande mase ukhulumisana naye. Yebo. Shap. Ngicela silandelayo. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usivumile ukuthi asijoyine and ngiyethemba ukuthi uyena uzosicacisela izinto achaze ukuthi kwenzakalani ithini into phakathi kwakhe no person. Ngiyazi ukuthi ngiyangizwa. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sawubona kunjani? Yebo sisi sawubona. Alright. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Waba isibongo? Ngwadlamini isibongo. Okay. Waqala ucabanga isibongo sakho? Angisicabanga. Wobani uDlamini? Ujama kaSijadu. Okay. Uyamazi sesengihleli naye? Ngiyamazi. Ubhalile kuhlelo lithi umfunani umuntu wami. Akekho right kubudlelwana bakhe and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngicela ungiphe nje isikhathi sakho umlaleli usufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngicela ukukhuluma naye. Unjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngibhalele lo hlelo leli ngizokucela ukuthi uphume indoda yami, hlukane nendoda yami, uyifunani vele indoda yami. Uma indoda yakho. Awumazi uSihle wena? Usihle indoda yakho? Indoda yami sisi. Ke. Ukuthi bengakwazi-ke mina lokho uSihle akazangitshela lutho nje ngawo. Wena uma ubuka-ke nje ubuka insizwa la ukuthi nje uqoma insizwa utsho ukuthi ayinantombi yona. Phela methe akanayo ngizothini? Alright intombazane. Indoda yami nguSihle. Ngiyakuzwa sisi. Ngiyakuzwa. Kwenze-ke mina noma uSihle engakazangitshele-ke nje lokho ngiyakuqala nje ngawo. Usutshele mina-ke ukuthi indoda yami manje uzokwenza njani uzophuma kuyena? Hayi ngisafuna uqala uSihle aqala angitshele yena nje. Akutshele ngayo. Ngifuna ukuzwa ngaye, angitshele ngawe because mina ngazange ngitshele lutho. Ngiyaxakeka nje dukuduku sekuqhamuka umuntu uzothi angihlukane nendoda yakhe. Alright into ezosiza la ukuthi sifonele uSihle. Alright. Asike bekhulume naye-ke. Ngosifonisa. Yebo. Kunjani bhuti? Hello? Yebo kunjani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Ngikhuluma noSihle. Yebo ukhuluma nawe. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Ngeke ngikwazi ukukhuluma kwamanje sakhona abaphathi sasemsebenzini. Oh, okay. Ngiyaxolisa. Ngiyabonga. Simisa kanjani kanje? Cause yena phela umuntu bezosixazululela asho ukuthi ithini into phakathi kwenu bathathu. Hayi mina sisi ngizozilungisela lento lo usisi lo uzohlukana nendoda yami. Indoda yami lo uzophuma kuyona manje futhi uyiblock udelete yonke into ehlangene naye. Hey-ke angaze ngibona nami ngeke ngize ngikwazi ngifuna ukungcono siyikhulumeni noSihle nje uSihle sake emsebenzini-ke
Angazi-ke kuzokwenza kanjani. Ayikho nami indoda engizoyiyeka. Unemingaki uthandana naye uSihle? I think sekunyaka manje. Unyaka. Okay. Izwa unyaka phezu komuntu osijole naye 4 years. Uyaphi lapho? Phuma endodeni yomuntu sisi. Phuma. Wena kumele ukhulume nendoda yakho, waye uzokhuluma nami. Usuyabona ukhuluma nendoda yakho le endlini. Awukhuluma ngani noSihle? Angithi uyabona-ke manje ukuthi sengikhuluma nawe. Wena lalela mina naye sisiphuma endodeni yakho ungakalimali endodeni yami. Ngoba uzolimala ntombazana. Sobona ukuthi kugcina abanye. Angeke ngithi ngithole nendoda 4 years wena ufike nje usuzothi ngonyaka owodwa nje. Ucathi uyini wena? Mina ngaziwa kubo, wena uyaziwa kubo. Angihlangene nokwaziwa kubo. Oh right. Uzobonakala ukuthi uzogcina. uzogcina. Udila nendoda lapha uzolwisa mina la. Uzobonakala sisi. So awuphumi ku-relationship Ngiyindawo. and nawe uhleli. Ngihleli Shuthi nabantu basihle nobawu-2. Yebo. Oh, okay. Hayi, ngiyawuzwa yebo. So, since singamtholanga-ke, mekuthi nina nithi nabantu basihle nobawu-2, I think kusharp lokho. Hayi sisi ngithatha uhlala phansi mina ngikhulume naye uSihle ngeke ngikwazi ukuthi ngingaba kwesithembini somjolo angeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi. Mbuke lapha ekhaya sikhetha ukuthi sivele siligoqe la uhlelo ngesimanga sokuthi ayihlangani into abanayo abaphumi nesisombululo noma isixazululo esisodwa. uSihle asikwazi ukukhulumisana naye ubhizi usemsebenzini. So ngiyacela ungakhohlwa subscribe, like, ushare, mina ngimthanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.